Hi there, Sanmunani Mulweni. Welcome to Fix channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. For returning, thank you for love and support. I appreciate you. Channel is same with guys. Tembo kanye nenye TV show siyaxoxa guys kule channel. Sikhuluma ama-TV shows isikhathi esiningi izinto esiyibambile laphayana esizigxikayo esifundile kuzona esilindele ukuzibona. Uthando nesithembu bayashutha useason 9. Season 8 asuqedanga nabanye. Season 9 angazi ukuthi uzofika mhlawumbe i-TV sisayibuka yini. Guys, khona into eyenzakalayo nge-TV ukubuka kwami uma bengashintshi labantu be-TV bazolahlekelwa ngoba ngempela isikhathi se-TV ngibona ngathi sesiya expire, sesiyabhoreka. Enye into sikhathele, asixoxeni nje, sikhathele futhi hayi ukuthi ihamba nalento le kade yenzeka manje. Abanye sebekhuluma ngo-blood moon. Kade sakhathala. Guys, sikhathele kuyarecommenda ngisho izinto ukuthi thengani amaphilisi lawa nalawa, vitamins in asazi thina. Mhlawumbe khona into esemanzini, khona into esekudleni esikudlayo kodwa sikhathele. Ngikubalelani-ke lokhu ekukhathaleni kwethu uthi uvula i-TV very boring more kuthi ilala umzimba vele ukhathele usethi ubuka i-TV ayisekho into ewumdlandla, ayisekho into mhlampe mabili nje ama-TV shows engiseke ngabona ku-social media mangibheka phela ngithi ngisuke ngifuna ukuconfirm ukuthi abantu balandelani ku-TV yini abayithandayo, mabili. Into futhi yama-reality TV shows ifike nezinga eliphezulu, yafika nalowo mfutho kwahamba saqala sabhoreka. Yabo manje ngathi kushona phansi kakhulu if bengakhuphula amasokisi. Lo season 9 wathando nesithembu angazi uma uzofika sisayibuka yini i-TV, sisanothando nje lokubuka. Kodwa-ke abakaMseleku cha, ngicela ukubashayela ihlombe khona into engiyibonayo mhlampe yiyo engigqugquzelayo engenza ukuthi bashayele ihlombe ngoba beya ku-season 9. Basinikile ukuthi sibuke i-TV show yabo si-enjoye, basinika ukuthi bazibekile laphaya ku-TV yibo abalethe indaba zabo kithi ngoba thina besingesize siwazi umuzi wasemzumbe ofana nowakaMseleku noMseleku namakhosikazi abo. Bona babe nephupho, iphupho labo mabelifeza into abayixoxa noMzansi Magic bangasenza sengathi mhlambe ukubuka kwethu ishow yabo yingoba sibhorekile singazazi ukuthi sifunani. Bayiyeka lento bayishiya nathi ukuthi sebeyakhila i-TV show. Mase beyithathile indaba lezi aba-comfortable ukuzifaka lapha ku-TV, sizokhuluma ngakho lokho abakufakile. Cha, basinikile kulo ndawo ngicela sibe no-amen nokushaya ihlombe. Ngoba yini lento eyenzeka ku-social media kune-TV show entsha shwa. I-TV show mayikhona ku-too much. Hhayi ukuthi okwenzeka ku-TV kunokwakhona. Ku-too much ku-social media ngale ndlela yokuthi kuthiwa baya-acta. No, aba-acti. Lokhu kukhona lokhu akukho manje asazi ngoba i-TV show and makuyi-TV show yiso lomphakathi lapha ku-TV. Ku-TV angazi ukuthi ngathi kubuka abantu abangakanani. Mase-ke i-TV siyakhiwe i-TV show siyakhiwe yaqedwa nalabo bakhona bene-agreement yokuthi silapha yakoMzansi Magic. Why kube neyincazelo ey'ngaka ku-social media angazi uma kuyanqandwa noma kunohlelo esingala-understand sisele thina abanye ukuthi le TV show fanele ibuke kanjani ngoba yibo ngiyaqala ukuyibona into enje. Ngiyaqala ngoba mhlampe into eyenza ukuthi ngazi ngale TV show bengiyitshela ukuthi hayi mayiqala nami ngizoyibuka. Hawu, social media baya-acta guys, phumani ey'ndabeni zabantu nenza ngathi anazi ini kanjani. Hayi, khona kuningi esingakhuluma. Sengiyacabanga nje i-success yaleya TV show ukuthi kuzoba kanjani ngoba hayibo bagadiwe abantu ababuka leya TV show nabaxoxa ngayo. Futhi ngathi kukhona aba-wrong. Ngiyaqala nje ukuthi kungafuneki ukuthi ngempela kubeka umbono nge-TV show. Sibuye-ke la ku-season 9. Ku-season 9 ngoba uza
Abantu-ke sebeyibekile imibono yabo, nami ngizomemezela-ke. Or i-TV show le bengisho ukuthi singakhulumi ngayo, i-TV show efikayo kuMzansi Magic, yafika vele sesineso le-social media. Okuba inkinga, okuhle nokubi ukuba ne-view ye-social media, because ukuba ne-view ye-social media uthe fika ubani. Ngikhumbula nje ku-Big Brother show kukhona lenye i-housemate efike seyidumile ngokuthi siyazi ku-social media. Kwahamba abantu baba nokuthi hayi besingakulindele lokhu kubani ngoba siyamazi, kanti ku-Big Brother show usefike as umuntu ofisa imali nokwi-competition. Lokhu esimenzela khona ku-TikTok, omunye lapha ku-TikTok as a content creator. So iso la social media linakho ukuthi lisivulele elinye side ngomuntu, liphinde futhi lisincishe ubumnandi mase sizombona lapha ku-TV, because ukumbuka ku-TV sesimazi ku-social media sesimazi nezigaxa eziningi. Ngibuka-ke leya TV show le singakwazi ukukhuluma ngayo because ngathi kunama restrictions amaningi abekiwe. Mangibheka episode 1 yayikhona lento ukuthi konke ku-social media bekuthiwani, manje angisazi ukuthi ngicisha kanjani. Nakho-ke sesingena kuthando nesithembu okubekwa abantu ngo-season 9. Bathi abantu-ke njengoba sekunama-members amasha omndeni okumakhwela as number 5 kaBaba uMseleku, kube uTirelo no-Amahle abantu bakaMpumelelo, ngoba-ke sekukhona abasha onomntwana kaMakhela, umntwana kodwa vele phela azosho lutho. Bebathi-ke abantu bacela ukuthi bencike uthando nesithembu season 9 kakhulu ukuze kube khona into entsha abazosinika yona. Ngobani? Kuthando nesithembu sesiyazi ukuthi kuzokwenzakalani. Makhumalo noMacele banokuba esayidini elilodwa. Ngwabe noMayeni yibona abaphikisana noMseleku ngembona yayibuke aba-challenge uMseleku. Angeneke uMakhwela endaweni yakhe kubonakala ukuthi ithiwani indaba yakhe eMzumbe bayamvulela ama-gates noma basavalile amanye amakhosikazi idlule. Kuzwakale futhi ukuthi noSine wavela waba umkhongi, iqhubeke nje into iphelele. uMakhwela futhi wayesekhuluma noThungayo ethi ucela amthungele kanje as if kuzosheshisa kube nomembeso kuqedwe. uTirelo no-Amahle sivala ngale izingane zesithembu kunento yokuthi akukhokhwanga kanjena, uMpumelelo usazodecide ukuthi ubani umamkhulu ukuthekana. uMpumelelo akathandi bani, uthanda bani, bencike ukuze kube nento entsha, ngoba phela manje sizama ukufaka umsoco, ngoba ukujwayela ukuthi uma ngabe uyadivorce season ne-season sesikujwayele, asisakuzwa njengento entsha masikulalela. uMayeni simfisela i-healing, yebo, cha usinikile ishow uMayeni ebambisene nawo umndeni waseMzumbe. Ukuthi ukubambisana sho ukuthi uMayeni ngokuba ne-journey yakhe ehlukile noMseleku nezinto abagoduka kuzona, ubesifakela leya nto leya eyispice esithile kuthando nesithembu, because ukuvela kaMayeni siyazi ukuthi uzosilethela into e-different. Akasinikezi le chorus leli lodwa kodwa silibonayo ukuthi ayi akhambi khona, yabo. So sisi-right, sizwile okunye sakujwayela, sesifisela uMayeni healing. Uma ngabe sengayivala i-chapter yokuthi ngiyahlala ngiyasukuma, uMakhwela akangene sibone ukuthi bayamthatha ubayamchitha. uAmahle noTirelo sengazwakala ukuthi ngempela sikhiphile iy'nkomo ey'ngaka, into ephelele, because into yenza ukuthi abantu belokhu besikhomba ukuthi yiloya naloya u-first wife, ingoba i-TV show ayibanikezanga ngokuphelele nokuthi uSibindi uthini. Bekuyinto enjena-ke sizoyixoxa ya useason 9 ukuze ube naleya nto abavele abathathu abasha emndenini, ngoba bona bazofika nento entsha. Ku-season 8 bakwazi ukusibamba, sebesibambela ukuthi number 5 ufikile, ngoba manje ayisekho into entsha.
Okunye-ke sesibhorekile vele nge-TV show, ngama-TV shows asenokubhora. Bekuwukubeka-ke kwabantu kanye nami, sisazoqhubeka sixoxe ngawo lama-TV shows nangokunye. Ayi le enye i-TV show ngiyaqala nami ukuthi iyangidida. Ngididwa yiyo indlela eyiyona, ngididwa abantu abaphawula ngayo ngoba engathi kushuthiwe obekufanele kuvele ku-TV, kodwa lokho sekufanele ku-TV, okuvela ku-TV ngathi akuqualify. Kuqualifya lokho ku-social media because likhulu izwi lokuthi kuya-actwa. Sibuka khona lokho ku-actwayo. Nakhona kuthando nesithembu besibuka khona lokho abaku-actayo ukuze sikhulume, kuzwakale futhi ukuthi i-TV show siyibukile. Ukukhuluma kwethu kuveza ukuthi sineso, sibukile, sinombono. Masukuthula usuke kusho ukuthi ayikho into esiyibonile. Nayi iShaka Ilembe. Okwenzakala i-episode ne-episode okukhalisa abantu bebekuveza la ku-social media, okukhomba ukuthi into abayibonile. Manje le show kuzovele kuthiwa kuya-actwa, wayinivala. Makuvela amahlazo abantu bazokhuluma ngamahlazo. Makuvela into futhi abantu bathi izoba yisifundo, abantu bazokhuluma ngento abazoyenza ibe yisifundo. Bangaba futhi abantu ne-fair reviewing. Kungenzeka ukuthi i-TV show igxile kakhulu ey'ntweni ezi-toxic nezi-negative, kodwa abantu bekwazi ukuveza iside eli-positive. Angazi noma kungabasiza yini laba abakhathazekile ukuthi makukhulunywa ngale TV show kuzosuke kube sengathi kuveza izinto ezimbi kuphela. Isengenzeka into yokuthi sibonile into engenhle ku-TV show, kodwa sikhulume ukuthi sifunda ini kulesi simo lesi ukuze mhlawumbe isizini elandelayo mayifika naba kuyi-TV show bebone ukuthi cha, asikwamukeli ukuba toxic. I-drama siyaba ingxenye yayo, i-chaos yes siyafidwa yona. Nakho lokho mhlawumbe kufanele siyi-question ukuthi yini ndaba sekuzohlezi sinikwa izinto ezi-toxic as if yinto le esiyijabulela kakhulu. Kodwa manje makuzovinjwa ngale ndlela okuvinjwa ngayo, kuya-actwa. Kuzokwazeka kanjani ukuthi ku-season 2 yini efanele ukuthi ishintshe ngale TV show? Kodwa-ke i-drama iyathandwa e-South Africa. Kodwa angilindele ukuthi i-drama isingathandwa ngale ndlela yokuthi kunomndeni osekufanele nje ube toxic kuqala kuze kuyovalwa ngoba kwenzelwa thina. Hayi, ngiyala. Ngibonge ithuba. Bye.